Nambazalwane ngicela ukubingelela bonke abazivakashele egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyanamukela eKhanyeni Baptist Church kulabo abangangazi abaqala ukufika. Igama lami nguNkululeko Ngwadla, mina isibongo. Ngibingelele bonke ke bala ekhaya amaBaptist amahle. Amen. Sizo celebrate ke ukufa kwenkosi. Ayibonge inkosi. Abanye mabe attend amaphasika bathi mayezofa. Abanye bathi usafa. Namhlanje ke bazalwane ngifuna sibheke incwadi kaJohn chapter 10 wakhona. Sizofunda nje amavesi kuqala ku1 size siyofika lapha ku18 bese singena kuyona indaba yethu namhlanje. Kukaningi bazalwane uma si celebrate iPhasika noma kuqala umgubho wePhasika, abantu baya nje einkonzweni ngokujwayela. Omunye uvalile mhlambe ezikoleni, abanye bathola ilong weekend bazovakashela ihlobo, bayabamema abantu bazo attend iPhasika. And iPhasika isona sikhathi esibona abantu bangakholwa beyizela bona kuNkulunkulu. Ngoba bathi kumele siyokhonza, kumele siye ePhasikeni. Yila sibabona khona beyizela bengazange sibavuse ingubeni. Ngoba mhlawumbe abanye bathengelwe ingubo ezintsha, mhlawumbe abanye bashama haircut amasha, abanye ba-installile. Bonke baye enkonzweni bathi bayokhonza. Kodwa bancane abathi mase befikile izwi likaNkulunkulu mase lishunyayelwa, mase kubikwa ngalo Jesu baphume besindisiwe. Baphume be-convinced ngempela ukuthi uJesu Kristu umelusi omuhle njengoba bafelile ufe ngenxa yabo. Bancane futhi ababa-convinced noma be-attenda njalo ukuthi ngempela uJesu umalusi omuhle. Ngempela uJesu ngifele, bancane kakhulu. Ubona nangeimpilo abayiphilayo ukuthi noma ekhona umzalwane kodwa uJesu akamelusi lo muntu. Namhlanje ngifuna sibheke incwadi kaJohn chapter 10 ukuthi kwamanye amabandla noma beshumayela ngalamazwi ayisikhombisa, inhloso yami enkulu namhlanje ukukuvezela ukuthi uJesu uba. Ngifuna futhi ukukuvezela ukuthi uJesu uyena odecide ukusifela singamcelanga. Uyena futhi okwazi ukuhlenga abantu, akekho omunye umuntu okwazi ukuhlenga umphefumulo womuntu. Uma sizobungaza ukufa kukaKristu, sizobungaza abazalwane into enkulu. Ngoba masibheka kwi-Old Testament, all along le mhlatshelo biyenziwa ngelwane negazi lelwane. Kodwa ma kufika uKristu kuzofuneka igazi lomuntu. Kuzofunakala umphefumulo womuntu. Uthi uNkulunkulu ma uKristu esefile, I'll be satisfied. Ayikho eminye imhlatshelo engisazoyidinga. Kusakhona ilwane ubeyifuna njalo uNkulunkulu leyanto ngoba ibingafinyeleli la ukuthi icosololo kuNkulunkulu. Kodwa uKristu ma decide ukubeka yakhe impilo phansi, decide ukuthi afefela mina nawe, wathi uNkulunkulu nayo into engiyifunayo. Ayibonge inkosi. Ngicela sifundeke bese singena kuona amavesi ethi namhlanje. Uvesi 1 ufundeka kanje. uJesu wathi ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa oweqa uthango afohle uyisela nomphangi. Kepha ongena ngesango ungumelusi wezimvu. Umlindisango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa iphimbo lakhe. Ezakhe izimvu uzibiza ngamagama, bese eziholela ngaphandle. Uma esezikhiphile zonke ezakhe, uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele, ngokuba ziyalazi iphimbo lakhe. Kepha azisoze zamlandela umfokazi, kodwa ziyakumbalekela ngokuba azilazi iphimbo labafokazi. uJesu wabalandisa lowo mzekeliso
kodwa abaqondanga ukuthi wayekhuluma ngani kubo. Ngalokho-ke uJesu wabuye wathi, ngiqinisile ngithi kini, mina ngiyisango lezimvu. Bonke abafika ngaphambi kwami babengamasela nabaphangi. Izimvu azibalalelanga. Mina ngiyisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa, angene aphume aklabe edlelweni. Isela kalizi kungengokweba, ukubulala nokubhubhisa. Mina ngize lapha ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichima. Mina ngingumelusi omuhle. Umelusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Oqashiweyo engesiye umelusi nezimvu zingesizo ezakhe, uma ebona inkentshana liza uyazishiya izimvu athi galo yephuka, bese inkentshana lizibhozomele lizihlakaze, ngokuba ungoqashiweyo akanandaba nezimvu. Mina ngingumalusi omuhle, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi, njengalokhu ubaba engazi, nami ngiyamazi ubaba. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Nginezinye izimvu ezingesiso ezalesi sibaya, nalezo kufanele ngiziqoqe, ziyakulizwa iphimbo lami, bese ziba mhlambi munye nomelusi munye. Ngakho-ke ubaba uyangithanda, ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthathe futhi. Akekho ongangiphuca ukuphila kwami, kodwa ngikudela ngokwami. Nginegunya lokukudela, nginegunya lokubuye ngikuthathe. Lo myalo ngiwamukele uvela kuBaba. Amen. Uma uJesu eqhubeka la kuverse 10, nami ku chapter 10 kuverse 1 wakhona, inkinga iqale lapha ku chapter 9. La kade ephilisa khona a blind man, lo bengaboni. Uma abaFarisi sebeqala ba-investigator, mase bekhuluma naye, simuzwa lapha ku verse 16 wakhona uchapter 9, ukuthi abaFarisi they were not happy ngoba indlela aphilisa ngayo lo muntu uJesu kwakuyisabatha. Base bethi kuyena, ayingeke, lo philisa ngesabatha akasiyena okaNkulunkulu, akaveli uNkulunkulu lo, ngoba uphambanisa noma uphambana nomthetho. Uma uJesu sefika la noma meqhubeka ku chapter 10, use-addressa lezo zinto ezishiwo lapha ku chapter 9 yilabantu abayibiza ngabaholi ababaFarisi, ukuthi lesi senzo sakhe asiveli kuNkulunkulu. Ngoba ngokwabo kufanele kube ukuthi uJesu umyekile lo muntu ongaboni, ngoba isabatha lisho njalo. Lithi ngesabatha siyaphumula senze lutho, akwenziwa ngisho into encane. uJesu ma efika uzokwenza into ephambene nalento labaholi abayijwayele, uphilisa umuntu. Ma esefika la ku chapter 10 usezokhuluma ngokuthi yena umalusi omuhle. Usezoveza futhi uzobambula ibheshu lababhemi laba babaFarisi ukuthi kahle kahle laba abasibona vele abantu okuyibona bona abakhonza uNkulunkulu, abahambisa kukaNkulunkulu, abasibona futhi abaholi abangathenjwa amongst uIsrael, amongst lesasikhathi ababephila kusona. Ingakho uJesu masibona la ku verse 1 kuya ku 6, uJesu mayeqala uthi ngiqinisile ngithi, okwakuyinto ejwayelekile kuJesu ma ezosho into efuna ukudraw iattention yeaudience yakhe. Wayengasho ukuthi ngiqinisile kulento engishoyo, kodwa in a Jewish culture uma umuntu ethi ngiqinisile ngithi, lo muntu udonsa iattention yeaudience yakhe, ukuthi izwa lento engizokutshela yona manje ukuthi ibaluleke kanjani futhi ayidukisi kangakanani. Uthi uJesu mayeqala, ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango
esibayeni sezimvu kodwa oweqa uthango afohle uyisela nomphangi loyo. uJesu menza noma mekhuluma ngalendlela akhuluma ngayo i-audience yakhe yayi-understand ngalesa sikhathi babe baningi abelusi izimvu zaziningi yona ndlela abantu ababephila ngayo and they understood very well ukuthi uma kukhulunywa ngomuntu oweqa uthango lesibaya noma oweqa isibaya kwakhulunywa ngesela and isela imvamisa lalingahlali kude la kunesibaya khona nezimvu lalazi njengoba ubona nje emakhaya bayazi ukuthi kaMkhize kunezimvu isela kuyena umuntu wangaphandle umuntu owithin ingakho uJesu later on siyabona ukuthi uma ekhuluma ngamasela ukhuluma ngalaba Farisi laba uthi laba abangena ngokuthi beqe bafohle bezela ngaphakathi uthi labo bamasela wayekhuluma ngokuthi bayeqa ingoba masiqhubeka nendaba sizobona ukuthi uJesu ezinye zezinto azivezayo nezazi common ukuthi umuntu uma enezimvu enesibaya ngoba isibaya selapha indlela esasikhandwa ngayo asikhandwa ngalendlela manje sikhanda ngayo kwakuba nje amatshe abekwayo singabi sikhulu kakhulu so isela kulula ukuthi leqe lijombe litshathe lento liphume nayo lonto iqala ngoba umlindisango lo suke eqashiwe usuke selele akakwazi ukuobserve izinto ezenzakalayo lapho ingakho ethi uJesu uma laba athi ngiqinisile ngithi ongangeni ngesango kodwa ejombe fohla lo muntu loyo uyisela nomphangi uma umuntu owayeshepherd noma wayeumelusi wayeletha izimvu zakhe ayifake ngaphakathi esibayeni mayise ifakile ngaphakathi esibayeni mase qasha umuntu ozomesangweni umuntu ozomesangweni lo ekukhulunywa ngayo ukuthi umlindisango fana nokuthi kuqashwe isecurity ukuthi aligada ama-assets eshepherd gada izimvu zami lapho ndoda kungabi khona imvu elahlekayo kungabi khona umuntu ozojomba akhokhele lowo mali akhokhelwa yona uma esekhokheliwe lowo mali akhokhelwa yona umsebenzi wakhe ukulinda lapha gada ukuthi akekho omunye umuntu ongenayo ngaphandle kwalomuntu obelethe izimvu ingakho ethi uJesu ngiqinisile ngithi kinongangeni ngesango kodwa oweqa uthango afohla loyo uyisela nomphangi ukhuluma ngabaFarisi la he's making reference kubaFarisi ukuthi labantu laba asebengikhondeme ngokuphilisa ngokwesabatha kahle kahle bamasela ngoba kwabona abahambisi ngokwezwi likaNkuluNkulu abangeni ngokwesango likaNkuluNkulu abangeni ngokwama instructions nokulandela umthetho ngalendlela ekumele bawulandele ngayo inhloso yabo ukweqa batshontsha izimvu mase beyayihlakaza ngoba inhloso yabo enkulu ungaba yini bamasela nabaphangi abanayi interest le uJesu asazokhuluma ngayo ukuthi yena uwumelusi omuhle and yena ungena ngesango ingakho mayiqhubeka athi kepha ongena ngesango ungumelusi wezimvu umlindisango uyamvulela lowo nezimvu ziyalizwa iphimbo lakhe ezakhe izimvu uzibiza ngamagama bese eziholela ngaphandle uthi uJesu umlindisango uyamaza umelusi umlindisango akadideki uma umelusi efike ezolanda izimvu zakhe ngaphakathi uma adlula lapho uJesu uthi nezimvu lezame ngaphakathi ziyangazi nami ngiyazazi uJesu uveza a personal relationship nama followers akhe nabazalwane uthi lezi zimvu ziyangazi more to that uthi uJesu mina ngizazi ngamagama kunzima ukuthi isela lazi ukuthi imvu igama layo lithini kunzima futhi njengoba sibona ukuthi isela lize ngesango ngoba vela likho authorized nomlindisa ngakalazi avela lizange lilethe izimvu kwasekuqaleni izimvu zilethwe umnikazi uyena futhi umnikazi oqasha umlindisango babe neagreement nalezi zimvu engaphakathi ziyayazi shepherd zinobudlelwane neshepherd ziyamazi obaholayo ziyamazi futhi abanobudlelwane nawo
uthi uzazi ngamagama. Ngalesa sikhathi yayikhona lento namanje isakhona. Uma ufuyile izilwane zakho zihamba zilijwayele iphunga lakho ikwazi. Noma uqhamuka uyayibona ukuthi ziyahleleka ngendlela ziza ngasesangweni. Ngoba ilindele wena ukuthi uyivulele ngoba vele sezikujwayele. Mina ngeke ngaba neexperience enjalo eMaritzburg kama umkhulu wayifuyile, especially inkomo. Wayeyinema uJamludi lo ufohla insimi yabantu lo ubani. Ma emesibayeni ebiza lelo gama ayidideki ilwane. Siyeza ngoba sesilijwayele igama laso futhi sibizwe umuntu oyisowunayo. Ingakho noJesu ethi mangifika nami ngiyazazi ezami izimvu ngizazi ngamagama. Nangalesa sikhathi mayiluswa izimvu kwakuba into enjalo. Usenesikhathi ehlala nezimvu zakhe, uyazazi izimvu zakhe, especially futhi mezingeningi kakhulu. Uyazi ukuthi lo usibanibani, lona usibanibani, lona usibanibani. Ma efika kumlindisango umelusi okuyena ongena ngesango, ufika amemeze. Amemeze okwakhe izimvu azimxwayi ngalutho. uJesu kusho lokhu ngamabomu ngoba abaFarisi babengakwenzi lokho. Ingakho uthola uJesu ethi kubaFarisi nina ni-add izinto phezu kwabantu nemithwalo abangakwazi ukuyithwala kwanina engeke niyithwale. Ni-add izinto phezu kwabantu anibakhulula. Basically wayethi uJesu ababona abaholi okuyibona bona. Ngoba umholi into ayifuna kakhulu ukuthi izimvu zakhe imazi kungabi khona any burden afuna ukuyifaka kuzona except for iburden yokuthi bamlandele. Ingakho ethi ongangeni ngesango equthango loyo uyini uyisela nani bazalwane nomphangi. I-character yabo vele abaFarisi noma begqoka ingubo lezi bephatha imqulu beyizazi imithetho kodwa amahlaba wavulekile. They do not understand the law. Abamazi nobabizile. Ingakho ethi uJesu loyo ongangeni ngesango ongenzi ngokwentando kaNkuluNkulu nongaholi njengalokhu uNkulunkulu emisile kodwa lo inhloso yakhe ukuthi azophanga la ngaphakathi. Inhloso yakhe ukuthi alinda lala umlindisango eqe yatshontsha izimvu. And uyayibona i-character ayivezayo uJesu ngalabaFarisi ukuthi bafike batshontshe mase beyihlakaza izimvu. Abanandaba ukuthi ziyanga kephi ziyokwenzani ngasiphi sona isikhathi. uJesu uthi kepha ongena ngesango ungumelusi wezimvu. Umlindisango uyamvulela lo nezimvu ziyalizwa iphimbo lakhe. Ezakhe izimvu uzibiza ngamagama bese eholela ngaphandle. Njengoba dengenza le example. Ma esemile umlindisanga akasekho nangumelusi okuyena yena olegit ezimazi izimvu uyibizela ngaphandle. Ma ibizela ngaphandle inhloso usiyisa kuphi edlelweni. Kodwa uyabona ukuthi umphangi yena ufuna ukutshontsha bese ya destroy. uJesu uyena umelusi wangempela futhi nezimvu ziyalizwa ini iphimbo lakhe. Mayiqhubeka verse 4 uthi uma sezikhiphile zonke zakhe umelusi uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba ziyalazi iphimbo lakhe. Na into ayenzayo umelusi akame esangweni akhipha izimvu athi hamba ngizonilandela. Uyena ohamba phambili ngoba uyazi ukuthi uzisa kuliphi idlelo. Umelusi uyena osehlolile ukuthi iliphi idlelo elifit for izimvu zakhe. Izimvu futhi zizomlandela vele izimvu by nature zinjalo. Wakwayibona zihambela zodwa. Maye kwawele yodwa. Ungama ngisho i-hour eziningi udlula ngaseplazini. Ngoba zonke ziyalandelana. uJesu uveza iobedience kubazalwane ngokuthi mayisephumile neziyamlandela ezakhe. Abazalwane bangempela abasindisiwe bayamazi uJesu.
bayamazi futhi mayisekhulumile. Mayisethe kuyahanjwa kiwa ngala ababi imbuzi baba izimvu. Uyena ohamba phambili, uyena okumele acheck ukuthi alikho yini itshe elizolimaza imvu la. Ayikho yini indawo ezokhoza ukuthi le process yethu yokuhamba semadlelweni isideleyise in a way. Uyena ohlela iroute, uyena owaziyo, uyena futhi owazi ukuthi kulelo dlela khona yena amanzi, akude kangakanani amanzi. Ngoba inhloso enkulu akusikona ukuthi ayihlakaza izimvu. Inhloso enkulu kuyibuyisa izimvu ngoba ezakhe ziyamazi naye uyazazi bese iholela kephi edlelweni. Lezi zinto abaFarisi babengazenzi. Throughout uJesu maye address abaFarisi, there is nothing good that comes from them. Ukhuluma nje kabi ngabo ngabantu abadukisayo, bazenza abantu abazumthetho, kodwa futhi manje lo mthetho abawugcini. Bakhanda izinto engaphezulu, uyabona ukuthi i-character yabo ukufaka nje imithwalo kulezimvu. Ukufaka nje imithwalo kwizimvu zikaNkulunkulu. Uma iqhubeka masithi kepha azisoze zamlandela umfokazi, kodwa ziyambalekela ngokuba azilazi iphimbo labofokazi. uJesu ukhuluma ngezimvu zakhe ayiveze as izimvu trained enough to distinguish between isigebengu nomuntu wangempela. Uthi uJesu izimvu zakhe ayisoze zalandela istrange umuntu ezingamazi. Noma isela lingafika lishayesha umlindisango ame lapha esangweni ezibiza ngeke zize. Ngoba azinabudlelwane naye lo muntu. Umfokazi zidisciplined lezi zimvu zalomelusi. Ziyakwazi ukudistinguisha between abaholi bamanga nomholi wangempela. Ziyakwazi ukumbona oze ngeenqondo ezithile, ziyakwazi ukumbona oze ngempela ngoba efuna ukubayisa emadlelweni. Ingakho lithi izwi likaNkulunkulu, kepha izimvu azisoze zamlandela onjani owumfokazi. uJesu ma evula lento uyivula ngoba vele sekunento yokuthi bathi yena akaveli uNkulunkulu ngoba uphilise ngesabatha. Eveza ukuthi laba abaconcerned kakhulu ngezinye zezinto nokuthi bagcine kusizakala abantu ngaphakathi basindiswe. Baconcerned ngokuthi oba comfortable ukuthi miyekene ngaboni loya. But isabatha siligcine as it is, sobuye simbone loya. uJesu mayifika uthi no, uzomphilisa. Mayisempilisile kwi-discretion yakhe, uJesu uyasuka uyaqhubeka nendlela yakhe. Bayafika abaFarisi, uyahamba lo uye ethempelini yothi mabembuka bethi hayi uyena lo ngempela baphikisana. Mawufunde lapha chapter 9 uzobona ukuthi khona abaphikisanayo ukuthi ayingeke ukufana kwakhe. Mase gcine ekhulumela athi hayi mina. Mase yachaza ukuthi uJesu wenza u1 no2 no3. Labo kube ngempela bebe izimvu kanye nalezi zimvu ezazi uJesu bebezodumisa uNkulunkulu. Ukuthi nangu uJesu ephilisa umuntu. Nangu uJesu ephilisa umuntu obengaboni, nasi isimangaliso sikaNkulunkulu phambi kwethu. Kunalokho balwa naye ngoba vele inhloso akusikona ukuhola izimvu kaNkulunkulu. Inhloso ukuthi beqe esibayeni batshontshe babamasela baphange babulale. Ayibonge Nkosi. uJesu uwumelusi omuhle. Ingakho nangephasika sibona ukufa kwakhe kubalekile sikucelebrate. Ngoba umelusi omuhle nomelusi oyithanda izimvu zakhe ubeke okwakhe ukuphila phansi ngenxa yezimvu. Kodwa umphangi nesela akasoza kwenza lokho. Ngoba vele inhloso akusikona ukusindisa, inhloso ukuthi atshontshe ahamba yodla amangobe ngale. Akusiyena umuntu ovela kuNkulunkulu lo, abaholi abayishaya sengazuthi bawuthanda umhlambi kaNkulunkulu. Bawunakekela umhlambi kaNkulunkulu. Bayafuna ukubona uprogress umhlambi kaNkulunkulu, kodwa masulandelela indlela abenza ngayo uyabona ukuthi no,
abaphangi laba abafani noJesu and futhi izimvu ayibazi. Nathi ngakho sikucelebrate ukufa kukaKristu ngoba ngokufa kwakhe uKristu siyasindiswa futhi siyakwazi ukuyibona kwabona amasela mayeseqhamuka. Siyabona ukuthi lo ufuna ukuzoshasha ufuna ukuzosiholela ophathe. Kodwa ngenxa yokuthi ufile uKristu ngokufa kwakhe sasindiswa saba izimvu ezilandela uKristu kulula ukuspotha ilokhuzana isela ukuthi lo akazile kahle. Uze ngokuthi azokwenza njani azosiholela ophathe. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu la kuverse 6 uJesu wabalandisa lo mzekeliso kodwa baqondanga ukuthi wayekhuluma ngani. Abazange ba-understand abaFarisi bekhona lapha ebaveza ubunjalo babo still aba-understandanga abaqondanga ukuthi uJesu uthini. Kodwa uJesu ukhuluma ngabo necharacter yabo nobunjalo babo ukuthi bona ba amasela yena uJesu uyini umelusi omuhle. Uyena ohola izimvu ayiholele emadlelweni. Amen. Siqhubeke uma sifunde lapha kuverse 7. Uthi ngalokho ke uJesu wabuye wathi ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. uJesu bekhuluma lapha yana ngemzekeliso useba direct phambi kwalaba Farisi. Uzoba offender more emva kokuba ephilise ngesabatha uthi mina ke kahle kahle isango lezimvu. Yimi lo ngenwa ngaye. Yila ngena khona izimvu mina ngiyisango lezimvu. Okusho ukuthi uthi uJesu kahle kahle uma izimvu ziza ngami lalela mina yila ziza khona ila izongena khona. Ma besindiswa abantu bekholwa ukufa kukaKristu bangena ngesango elunguKristu. Bangena ngayo uJesu. Ingakho ethi uJesu Kristu akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Indlela idlula kuJesu Kristu masifinyelela kubaba. Ingakho ethi uJesu la kuverse 7 ngalokho ke uJesu wabuye wathi ngiqinisile ngithi kini. Uyayiphinda futhi lento ukuthi ngiqinisile ngithi kini. Mina ngiyisango lezimvu. Kuverse 8 bonke abafika ngaphambi kwami babe ngamasela nabaphangi izimvu azibalalelanga. Uma uJesu esho lesi statement akakhulumi ngabaprofeti ababeprofeta ngeqiniso bekhuluma ngokuza kukaJesu bekhuluma nokugcina imiso zikaNkulunkulu. Kodwa ukhuluma ngalolu hlobo olufana nalaba Farisi laba bamasela. Uthi bonke abanjalo abaqhamuka emva kwami nalo attitude yokuba amasela nabaphangi labo vele abaqhamuka kumina. Bonke laba baze ngalezi ingqondo zokucindezela abazalwane bengayigcini izimiso kaNkulunkulu bengashumayeli bepointa kuKristu njengesango. Uthi bonke labo banjani bonke abafike phambi kwami labo bangamasela nabaphangi. Uzathi izimvu azibalalelanga. Abazalwane abangempela abangekhona ngaleso sikhathi abazange babalalela abaFarisi ngoba vele basebengenile esangweni ekuyilona lena elunguKristu. Bazi izwi lakhe, bazwi iphimbo likaKristu, laba ngeke babezwe ngoba vele inhloso akusikona ukuthi babaholele ekuphileni. Mayisethi uJesu Kristu lapha kuverse 9 mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakusindiswa. Angene aphume aklabe edlelweni. Uthi uJesu mina ngiyisango. Ongena ngami uzoba njani bazalwane? Uzosindiswa. Usindiswelani ingoba uKristu uye kuphela owayibekiwe ukuthi ngaye sisindiswe. Hayi ngokugcina inqwaba yemthetho nalezi zinto abaFarisi ababeyinika abanye abazalwane bebadukisa bebaholela ophathe. Bethi abaqale bagcina imithetho benze izinto basoke benze zonke izinto lezi. Uthi uJesu ma ungena ngami ukholwa yimina uyakusindiswa. Akakhulumi nje lokho kuphela uJesu uthi
umuntu uma engena ngami uyakusindiswa angene esibayeni. Mayisengenile esibayeni aphinda aphume, lento isisho imvu esinele direct access esibayeni. Iyangena iyaphuma, inale freedom, inalento eyokwazi umelusi okuyena yena nomelusi uyayazi, akayixwayi lemvu mayingena ngoba ingene ngesango. Ngoba ingene ngendlela eauthentic nendlela okuyiyona iyasindiswa. Usho njalo uJesu namhlanje ukuthi noma sifika ephasikeni sobu ngazi iphasika, kodwa masikholwa ukuthi ufile ngenxa yethu, singena ngaye sikholwa ukufa nokuvuka kwakhe, siyakusindiswa. Ingakho phela kucelebrate iphasika ngoba ukufa kukaKristu kusho ukuthi thina sesithethelelwa amacala. Kusho ukuthi ngaye siyalungisiswa, ngaye sesifanele sesinesibindi soku-approacha isihlalo somusa. Sesiyakwazi ukungena siphume sihlabe emadlelweni ngenxa yokufa kukaKristu. Lokho esithi sizokucelebrate namhlanje ukuthi ufile uKristu noma wasifela uKristu ngenxa yalokho kufa lokho, isango lensindiso lavuleka. Ayibonge inkosi. Athi meqhubeka, mina ngiyisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa angene aphume aklabe edlelweni. Mayisethi isela kalizi kungengokweba, ukubulala nokubhubhisa. Mina ngize lapho ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichima. uJesu emva ukuba ethe yena uyisango ongena ngayo uyakusindiswa, usezama ukuveza the opposite of lamasela, ukuthi inhloso yesela maleqa isibaya umlindi sangelele, uthi nazi izinto azozenza lo muntu. Number 1, uthi isela kalizi kungengokweba, lizotshontsha izimvu, alina interest la ukuthi khona imvu exhugayo la esibayeni. Lizokweba, lizobulala, lizobhubhisa. Uthi uJesu, kodwa mina ngizwe ukuthi babe nakho ukuphila, kube njani bazalwane, kuchichime. Kubalulekile ukuthi sicacise ngoba baningi abefundisi abalimisuzayo lelizwi leli. Bakhuluma ukuthi makhuluma ngokuchichima phela sekukhuluma ngokuthi sizoceba, sizoba right. Angeke sixakeke, ngeke sibe nokushoda ezimalini. uJesu uze ukuthi sibe nakho nje ukuphila sichichime, singashodi. Kodwa kuyona into ayishoyo uJesu la. Ngoba uJesu njalo makukhulunywa ngensindiso asithenjiswa izinto ezikhala kahle, kodwa into esithenjiswayo nokuphila okuphakade. Ukufa kukaKristu kuyasithenga ezonweni, kusithembisa ukuthi thina sizoba nokuphila okuphakade, si-escape ukufa kwesibili. Iyona into uJesu ayifela ukusindisa ukuze sibe nayo ichichime ngempela. Leyo ukuthi ngaleli verse sizoba rich, cha bazalwane anginjalo. Baningi abantu abakholwa abafayo bekholwa okwangempela besindisiwe bengabanga nawo amamiliyoni. Bengazange baba nazi izinto. Baningi esingabaveza naseBhayibhelini. Ngoba inhloso nqangi yokufa kaKristu lethe sisiyakucelebrate ukusindisa umphefumulo womuntu. Umuntu lo vele wayifakaye nobishini kwasekuqaleni ngokungalaleli imiyalelo kaNkulunkulu. uJesu mayifika ezosindisa, uthi isela lizobhubhisa, lizobulala, lizokwenza yonke lento ongasuyicabanga. Ingakho uthe uJesu ma engena ngaye, yena lowo muntu uyakusindiswa. Uma ingena ngesangeli nguKristu. Kusikhumbuza uJohn chapter 14 verse 6. La uJesu khona ethi mina ngiyindlela neqiniso. Akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Noma ningazakhela izinto, noma ungeza la uthi uzocelebrate ukufa kaKristu kodwa ungakholwa,
whatever ozokwenza emva kwalokhu uma ungakholwa ukufa nokuvuka kaKristu konke kuyize. Akukuphointi kuNkulunkulu kunalokho kukise kulahlweni. Kodwa uthi uJesu mina ngiyini? Ngiyindlela neqiniso athi futhi ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakunjani? Uyakusindiswa. Mayesethi lapha kuverse 11 mina ngingumalusi omuhle. uJesu uqale wayiveza eziyisango la ngena khona izimvu. Ngoba uma ukhumbula ezinye zezinto noma ama duties omuntu owumalusi ukuthi izimvu mase ingenile esibayeni bese iyahamba hamba ihlole yiphi exhugayo, yiphi edinga ukuthi ngiyihlole, yiphi edinga ukuthi ngicheck ukuthi isa right, yiphi ebigule esi right. Leyo nto ikhuluma ngokuthi ma abazalwane sebesindisiwe sebekholwa sebengaphakathi esibayeni which is the kingdom of God. uJesu Kristu ngezwi lakhe njengoba ithi izwi likaNkulunkulu lilungela ukuyala nokusola nokuqondisa umuntu kaNkulunkulu endleleni. uJesu Kristu loyo umalusi. Ngezwi lakhe izimvu uyayihlola, aqondise, alungise ukuze phela lo muntu alungele indlela yokukholwa kwakhe. Lapha esibayeni indawo uJesu Kristu acultivate khona izimvu zakhe. Yila elungisisa khona izimvu zakhe, yila espotha khona imvu yakhe mayixhuga ukuze azokwazi ukuyilungisa. Kuverse 11 usethi mina ngingumalusi omuhle, umelusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Uthi umelusi omuhle in contrast to uyisela, umelusi omuhle uyakudela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Njoba celebrate ukufa nokuvuka kaKristu ingoba wakudela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Ukufa kwakhe nokushawa kwakhe uJesu Kristu ngenxa yezono zethu yila edela khona ini bazalwane ukuphila kwakhe ngenxa yeni yezimvu zakhe. Lokhu kusho ngamabomu ngoba isela nomphangi alisoze. Ingakho isela kulula ukuthi litshontshe, malintshontshelwa lona likhaliswa kweambulance. Ufuna kuze wonke umuntu uthi ulahlekelwe usosizini useyinkingeni. Kodwa akekho willing ukuyisacrifice yena. Uthi kodwa uJesu mina ngingumelusi omuhle. Lo oholayo nolusayo uyayibeka yakhe impilo phansi. Ingakho uJesu wadela ukuphila kwakhe bazalwane. Ingakho masihlangana sobungaza iPhasika sizobungaza ukufa nokuvuka kaKristu. Asibungazi lokho kuphela, sibungaza ukuthi nangu uNkulunkulu ezosindisa kade vele kuyithini esiqala inkinga. Ithina esingalalelanga kwasekuqaleni, nangu uNkulunkulu futhi ebuya singamcelanga ezosihola adele okwakhe ukuphila ngenxa yethu. Nangu uJesu esifela ngenxa yezimvu zakhe. uJesu ubeka okwakhe ukuphila ngenxa yezimvu zakhe. Mayisethi kuverse 12 oqashiweyo engesiye umelusi nezimvu zingeziso ezakhe uma ebona inkentshana liza uyazishiya izimvu athi galo yephuka bese inkentshana lisibhozomele lisihlakazi ngokuba oqashiweyo akanandaba nezimvu. Nginenkinga nale translation yenkentshana ngoba kwisingisi iwolf. Kwi-translation ya 1959 thiwa impisi. Mase uyabona no. Impisi akuyona iwolf, newolf akuyona impisi. Kwaba khona I would say mhlambe a lack of a better word ukuthi balifake li-illustrate iwolf okwangempela. Ngoba inkentshane kusayiyona impisi, elinye igama lempisi lelo. Ingakho ma kubhalwa kuthiwa uma ebona iwolf, ngcono ngibeka kanjalo. Uma ebona iwolf lo suke eqashiwe uthi hey na inkinga udla phansi. Ngoba akanayi interest yezimvu nokuyiphephisa akasoze yakhe impilo wayibeka phansi. Amina usekhokheliwe vele umsebenzi wakhe bekuthi ame nedonki piri yakhe mayiqhamuke gebe ne AK47 udla phansi.
Ngeke njalo okay xa ama-handcuffs akho obaleka nawo uyowabopha mhlawumbe sekukhanya-ke sebabone. Ma kuzingozi uJesu usho njalo. Lo mlindisango mayehleli lapha akanendaba nezimvu. Maqhamuka ubungozi uyabaleka. Leli inkentshana noma le wolf ekukhulunywa ngayo urepresenta bona futhi labaFarisi abama false leaders. Mase qhamuka inkinga abanandaba nendaba lebandla nokuthi abazalwane babephila kanjani bayakhula yini bashiya phansi. Ngoba i-interest akona umphefumulo wemvu, i-interest it's personal gain. Uthi uJesu mina I'm quite the opposite mina. Mayiqhamuka mina imvu ngidila nayo ngobani uma sengiyikhipha esibayeni imina ohamba phambili. Imina oyibonayo le danger, imina oyibonayo lento ezayo and ngiyazi ngizoyi-addressa kanjani ukuze ngisindise izimvu. Lokho kufa noma lezi zinto ezisuke noma leso silwane masiqhamuka sifuna ukuzobulala uJesu lezo zinto uyayi-addressa ngokuthi yena afe endaweni yethu. Mase kumele kuze i-judgment kuthina ngoba vele i-judgment kumele ize ngoba kakade vele asikho righteous kuNkulunkulu ngaphandle kokufa kukaKristu. Masikholele ekufeni kukaKristu then siyalungisiswa senziwe sifaneleke ukuba sembusweni wakhe. Ingakho ekhuluma ngokuthi imvu engena ngesango izongena ifumane idlelo. Idlelo ngithi siyazi indawo enjani bazalwane. Indawo la izilwane khona ezifike nje zirelax ake ngibe kanjalo uyabona. Zistroll lapha zidla utshani. Mhlawumbe ziya discuss uthi hey lo utshani bale season ngathi bungconywana unale. Indawo yokuphumula. uJesu ukhomba kona ukuthi mina ma sengibekile umphefumulo wami phansi ngafa wasindiswa wena ma ushona uyendaweni yecomfort ngenxa yokufa kwami. Ma ushona ungenalutho it's fine kodwa ngale uyendaweni yecomfort. Awuyendaweni la ozothotsharishwa khona ngenxa yokungakholwa ukufa nokuvuka kaKristu. Ingakho ethi lo omlindisango mekalibona iwolf udla phansi uthi galo yephuka. Ngama yamazwi ngezwe ukuthi buye kuthiwa nyawo zami ngibelethe. Asimazi ubalekela ngakephi kodwa amsho akabalekeli ngala iwolf ezophinda ishone ngakhona la ekhona yena. Waphela akafuni ukufa ngenxa yezimvu. Uthi ngcono izimvu zidliwe kodwa mina ngisale ngiphila. AbaFarisi labo ngalezo zikhathi. Abaholi ababenjalo ababa ama-wolf. Awana interest ba amasela bayeqa bayatshontsha bayaphanga bayabulala. uJesu on the other hand ubeka impilo yakhe phansi umphefumulo wakhe phansi kusindiswa abantu. Ayibonge inkosi. Ingakho nathi masicelebrate ukufa kukaKristu sikucelebrate ngokwazi ukuthi uJesu Kristu wabeke yakhe impilo ngenxa yethu. Ngabe siyawandarisha nje isibhizinisi zangoma, isibhizinisi namadlozi, isibhizinisi nezinto eziningi. uJesu Kristu wathi hayi ezami izimvu ngiyazazi wasiqoqa ngomusa wakhe ma efa sakholele ekufeni kwakhe thina sanjani salungisiswa. Athi verse 14 mina ngikumaluso omuhle ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Bayazana kunobudlelwane between umelusi nezimvu zakhe. Akukho ukudideka lapha, akukho ungabi sure. Ilento esibuye sirefere kuyona ngendaba yokuthi assurance of salvation. We are sure ukuthi uJesu siyamazi nathi uyasazi ngoba na ufile sakholelwa ekufeni kwakhe nasekuvukeni kwakhe. Mayiqhubeka ethi njengalokhu ubaba engazi nami ngiyamazi ubaba ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Uyayiphinda futhi lento uJesu Kristu ukuthi mina ngiyakudela kwami ukuphila ngenxa yezimvu. Ngiyakubeka kwami ukuphila ngithi akuthathwe kodwa lezi zimvu zona iphile ngoba ngifuna iziye ekubhujisweni. Ngcono kubhubho wami umphefumulo vele ngisazovuka ukuze mina ngokufa kwami bona benze njani basindiswe. Athi ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu zami. Athi verse 16
nginezinye izimvu ezingasiso ezalesi sibaya, nalezo kufanele ngiziqoqe ziyakulizwa iphimbo lami, bese ziba mhlambi munye nomelusi munye. La uJesu wayikhuluma especially ngalabantu abezizwe, ama-Gentiles, okuyithini esingabona amaJuda. Uthi uJesu bakhona abanye abayizimvu zami, and uthi bazolizwa iphimbo lami mase ngifikile njengomelusi kubona. Uthi labo nabo kusamele ngibadonse, ngibalethe la esibayeni babe yinto eyodwa, babe unified. Ingakho futhi uJesu phela ngokufa kwakhe lezi ezinye izimvu mase seyishunyayeza ukuthi kunoJesu owafa endaweni yazo bese ziyakholwa. Ingakho nathi uma sishumayela ngamaphasika siyazi ukuthi zikhona ezinye izimvu uJesu afuna ukuyibutha la ngokufa kwakhe. Asizazi thina, kodwa ikhona afuna ukuyifaka, and nginethemba namhlanje kulabo abangakholwa ukuthi bazongena esibayeni. Nginethemba ukuthi akuzoba nje uku-attend iphasika, kodwa bayozwa iphimbo lalowo abafelayo. Bayozwa iphimbo lalowo wadela ukuphila kwakhe ngenxa yabo. Bayozwa iphimbo lalo othi sondela kumina ngokukholwa nje kuphela kube ukulungisiswa. Lothi sondela kumina unjalo sizoyixoxa indaba. Futhi mase siyixoxile izolunga. Izolunga ngobani? Ngoba sikholwe ekufeni kwakhe uKristu. Sikholwa ukuthi mina zonkululeko bekumele vele nginqanyulwe ikhanda. Bekumele vele ngijaje uNkulunkulu ngoba vele kungifanele. Athi uJesu, wo imvu yami leyo. Ngikhona mina. Ngikhona mina, akufe mina kuze kuzosinda imvu. Sikholwa yiloko bazalwane. Ikona futhi esimngakho. Ingakho uma iqhubeka athi nezinye izimvu izolizwa iphimbo lami mase ziba mhlambi munye, ziba into eyodwa, zibe unified. Zonke izinto uJesu Kristu laba bamisele insindiso bonke uzobaqoqa abafake esibayeni. Ayikho imvu ezosala ngaphandle lenga. And kaningi uJesu ekhuluma ngokuhlenga izimvu athi anazi ukuthi umelusi uyayishiya zonke lezi eziwu-99 ayofuna leyodwa edukile. Eyakho umelusi wenza njalo, uyayilandelela izimvu zakhe, uya-check ukuthi izimvu zakhe zi-right ngoba wayifela. Uyolanda izimvu zakhe futhi unobudlelwane nazo futhi ziyamazi. Meqhubeka athi lapha ku-verse 17, ngakho-ke uBaba uyangithanda ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthathe futhi. La uJesu usekhuluma ngalento esinokurefera kuyona yokuthi i-sovereignty kaNkulunkulu. Ngoba eBhayibhelini siyathola ukuthi it's clear ukuthi namaJuda kuthiwa ambulala uJesu. uJesu kuJohn chapter 10 uthi akekho ongakwazi ukungibulala mina. Imina ngidela okwami ukuphila ngibuye futhi ngikuthabathe. Yila sibona kahle khona ukuthi ukufa kukaJesu wafa willingly. Wafa ngoba wayifuna, wafa ngoba wayifuna ukuthi kusindiswe zakhe izimvu, wafa ngoba enenhloso enkulu yokuthi mina nawe ngokufa kwakhe sisindiswe. Nayizwa lonto bazalwane. Akekho uNkulunkulu engimaziyo mina othi sengidecidile ngizoyibeka yami impilo futhi phansi. Kubona bonke uNkulunkulu namadlozi eseke sawakhonza, alikho nelilodwa lake lafika kumina lathi hayi ngizokufela. Yeke lo nkomo ngizokulethela mina uzoyibonisa ikhona lapha ekseni uyihlabe ngoba ngithe ngiyayifuna. uJesu kuphela uNkulunkulu odale yonke into a sacrifice to such a level aye kumuntu okuyena owadala inkinga. Athi uwilling ukuthi eyakhe impilo ayibeke phansi. Uthi uBaba uyangithanda, nami njengoba uBaba engithanda, nezami izimvu ngiyayithanda ngokuthi ngizokubeka phansi okwami ukuphila, ngiphinde futhi ngikuthabathe. Noma uNkulunkulu ahlela wenza ukuthi kuba amaJuda okuyiwona agcine yenza lento,
uJesu ubuya iconfirm vele noma sesesiphambanweni bathi baxolele Nkosi abayazi into abayenzayo. Ngoba there was a bigger plan ukufeni kukaJesu and uyena owayefa willingly. Ukuze unkululeko nabanye basindiswe. Ukuze babe nobudlelwane noNkulunkulu nokuxolelwa kwezono ngokufa kukaKristu. Ayibonge Inkosi. Uma iqhubeka la ku verse 17 ku verse 18 athi akekho ongangiphuca ukuphila kwami ngokuba ngikudela ngokwami mina engikhethayo ukubeka akekho umuntu ongafika ngibulale manje mina Jesu engidecideayo ukubeka kwami ukuphila phansi mayisethi nginegunya lokukudedela negunya lokubuya ngikuthathe lo myalo ngiwamkele uvela kuBaba. Uthi uJesu akekho negunya lokungibulala, akekho futhi onegunya lokuthatha umphefumulo wami noma ingayiphi indlela. Uthi le authority noma le command ngiyithole kuBaba ezulwini. Uyena othe Jesu enza kanje. Uyena othe Jesu dela kwakho ukuphila ubuye ukuthabatha. Uthi lelo gunya lo authority leyo ngiyithathe kuBaba. Akekho ke okwazi ukungibulala futhi akekho ongakwazi ukuthi aphinde angivuse imini oyidelayo. Imini oyidelayo oyidelela unkululeko, imini oyidelayo oyidelela abanye laba abangakasindiswa. Nawo susindisiwe uJesu Kristu njengoba uso celebrate ukufa kwakhe wayidela yena willingly. Uyena owadecide ukuthi ngizomfela usibanibani ngokufa kwami futhi uzosindiswa futhi ngizokwenza ukuthi agcine sindisiwe. Nawo khona namhlanje ozobungaza kanye nathi ongasiyona imvuka kaKristu. Ngena nali isango loNkristu. Nangu uJesu efa uma ukuthi ufuna ukuyiviewa kanjalo ukuthi ufa namhlanje. Nangefa efa on your behalf. Nangefa efela wena sigebengu, efela wena sela, efela wena umuntu ongamthanda uNkulunkulu. Omdelela ngenhliziyo, omdelela ngemicabango, omdelela nangempilo oyiphilayo. Kuleli phasi kuJesu uthi okwakho ukuphila, ukubeka phansi ngenxa yakho. Ubungeke yini ulithathe leli thuba namhlanje? Ukuthi ungene esangweni kuyilona lona. Ungazi udungwe abaFarisi nabaholi abakhona abaniholela ophathe benigcwalisa nje emabandleni bengena interest ukuthi banikhombe kuKristu. Bengena interest okuprotecta nokunifundisa iqiniso lezwi likaNkulunkulu. Kodwa ukhona namhlanje ngimemezelayo uJesu obeka ukuphila kwakhe phansi ngenxa yakho. Shiya leso sono leso. Dela lokho kuphila lokho kungamgculisa uNkulunkulu. Nali isango elinguJesu Kristu. Nangu uNkulunkulu obekile ukuphila kwakhe phansi. Nangu uKristu othi ngegazi lakhe wena uyalungisiswa. Vuma namhlanje ukuthi ulungisiswe uJesu uyakumema. Asikhulekeni. Siyakubonga